Siphinde namukele bafethu. Welcome back to Chef the Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe. Don't forget to like this video. Don't forget to share the video and also comment on the section down below. Bafethu, kumabhekidwane ukhozi FM nokushintsha ke noma ukushintshwa kwezinhlelo kulona ke ukhozi FM. Maningi abantu akade belindele lokho. Abanye bese beyibuza ukuthi engabe ke akushintshi akwenzeki lutho yini ke wona lo nyaka, but sekuhambe kwafika isigabeni sokuthi ke kuphume ukuthi ubani abazobe bekuziphi inhlelo, ubani abazobe bengekho, ubani ababuyayo kuKhozi FM, ubani abangabuyi. Bakhona ke abangabuyanga bafowethu, and abantu ke abaphathekile neze kahle as they expected labo bantu ukuthi ke babuye. Some of abantu ke ngizobalela bona ke njengoba ke siqhubeka nalo lolu daba. Kune source yethu ke bafowethu ke esivamise ukuyisebenzisa ngaso sonke isikhathi because it gives indaba ke ekuyizona zona ezinohlonze futhi ke indaba ekuyizona ezisuke ngempela ziseqophelweni eliphezulu kahle ke zisemthethweni, ngizosho kanjalo, engeke nje wageja uma ke ulandelela zona. Lana ke ngikutshela ke ngephephandaba ke elaziwa kakhulu iNingizimu Afrika okuyiyona ke iso lezwe. Lana ke udaba lwethu bafowethu ludila nje kakhulukazi nezinhlelo kanye nabantu ababuyayo nabafikayo abazoqala ke inhlelo kulona ke uKhozi FM. Lana ke sitshela nje kakhulukazi ngalo ke obesakaza indaba ngizothi ke ube presenter lapha na ke indaba ke zakhona ke ku-SABC1, indaba ke zesiZulu. Asikho ukuvusizwe langa osethathe ke indawo kaJatha kulona ke uKhozi FM, basho kanjalo. Uyithatha phi ke indawo kaJatha ke sizozwa uma lana ke siqhubeka naso lezi indaba. Ke sivalwe uvusizwe langa isikhala ke sikaJatha ngobe ohlelweni ke lukaMaskandi. Uma nje vele obviously ke kukhulunywa ngohlelo lukaMaskandi, we all know ukuthi ke kukhulunywa lapho ke ngosigiya ngengoma. Ujwayele ke ukuthatha ke lapha ke isikhathi sangomgqibelo noma ke usuku longomgqibelo isabatha ke kwabanye. Ke lesi sikhala sivalwe uyona ke lensizwa uvusizwe langa. Lapha ke isikhala ke lapha sokusakaza ke usigiya ngengoma ngomgqibelo ke kuKhozi FM. Kumsombuluko ke ekseni abaphathi ke boKhozi FM kuthiwa baye bamemezela lapha ke izinguquko nje ezizoqala ke emoyeni ngo-April, mhla ka-1 April nje ziyaqala zona ke lezi nhlelo ke nabantu ke abasha noma nabasakazi abasha ke kuzona. Uvusizwe ke kuthiwa ke usizoyibamba ke lapha ke noBingelela waKwaMpanza. Bese kuthi uJatha usazoqhubeka nalo ke uhlelo lwakhe ke iwoza nabangani bakho, benaye ke uSelbionsi lapha ke entambama phakathi ke nesonto. Uma ke siqhubeka nalo lokudaba bafethu kuthiwa ke kuye kwabuyiswa lapha ke indodakazi ke yohlelo noma ke yohlelo ke yohleko ngamanye amazwi, indodakazi yohleko bakusho le ebuyisiwe eyaziwa ke igama layo ke uSithandwa wakwaNzuza kulona ke uKhozi FM, owahamba ke kuKhozi FM lapha ke ngonyaka ka 2019 kulandela ke ukuthi ke aphelelwe icontract, ngamanye amazwi ke inkontileka yayingavuselelwanga yabo. Kuthiwa yena ke usezongena ke ngo-3 kuya ku-6 ntambama ngomgqibelo ke ohlelweni obelenziwa lapha ke nguKhetha wakwaGwala. Siyalikhumbula ke uhlelo lakhe ke uKhetha wakwaGwala. Asangezwa ke ngaye uKhetha wakwaGwala ukuthi ke njengoba uhlelo selizobanjwa ile ntokazi nje yena uyabuya noma uphelelwe naye contract na. Okay, uma ke siqhubeka nalo lolu daba kuthiwa ke ngo-12 kuya ku-3 ntambama ngomgqibelo uMafresh uye ke osizothatha ke ngokugcwele ke i-top 20 esiyazi kakhulu ke ngokuthi ibishawa noma ke ibisakazwa lapha ke uMandla wakwaMagwaza. Yena ke uye washiya ngonyaka odlule nyaka ka-2024, wathi ke acha intambo ke usiyazibeka phansi. Ohlelweni ke olwalwenziwa ke uZanele Mbokazi ngesonto ke ekseni ieshilo lapha ke isizothathwa uyena ke uPhindi P. Igama ke lika Siyamhlongo lona ke alitholakalanga ndawo enhlelweni ke ezizoqalwa ke ngo-April. Lokho ke nganza kwethu ke we've been reporting noma ke besiloke ke sitshela ukuthi ke kwenzakalani ke ngodaba lwakhe ke uSiyamhlongo. Kodwa ke into engifisa ukuthi uyenze, angeke ngize ngiloke ngichaza ngaye uSiyamhloko nani
ukuze wazi i-update ngosiyamhloko, browse through la emavidweni ethu ke ikhona i-update mayelana nakho ukuthi ke kwenzakalani ngaye, kungani futhi engabuyelanga ke ohlelweni lakhe laphayana. Kodwa kuthiwa ke ohlelweni lakhe uSiyamhlongo ke ngoba ubhizi laphana ke nalo leli cala, and futhi ke ukuthi kusehawufana nalo leli cala uzokuthola ke kuyona le video ngeke ngakutshela ngayo. Uhlelo ke obelenziwa ke ubusuku obuhle lenziwa yena kusukela ngo-8 kuya ku-12 ebusuku, ngomsombuluko kuya kuLwesine silizokwenziwa ke uNkosinathi wakwaMshengu. Izinhlelo ke zasekuseni kuya emini phakathi ke nesonto ke azikakashintshi noma futhi ke angeke nje zishintshe kwasanhlobo, imibiko ke isho kanjalo. Bafowethu ake sibonge ngawo lama updates kade ke siwalangazelele up to this now, kodwa ke sisibonga kakhulu ke ukuthi ke sesiyazi ukuthi ke sizokwazi ukulalela obani nini, sibonge nje ngazo zonke indlela. Bafowethu kokade lindele ngiyazi khona kade belindele ungizwe Mchunu, abanye bebeqagula ukuthi ke njoba sake savakashelwa uLinda Sibiya ohlelweni lwasekuseni, naye bebeqagula ukuthi ke uyabuya kuyona ke ilentozana Ukhozi FM, kuphinde futhi kube nentokazi laphayana ke abantu abaningi abekufisa ukuthi ke ibuye kunonongcebo ke bafowethu, naye abantu ke abangathokozile neze ukungamboni ke efakwa ke enhlelweni ke zabantu ke noma ke kwilist yabantu ke ababuyile. But then ke nganza kwethu salalisele labo ke abathe babuya, and futhi ke salalisele labo abaqhubekile nezinhlelo zabo ke abazithandayo. Siphinde ke futhi ke singakhohlwa ukukutshela lapho nalapho khona ukuthi ke ungakhohlwa ukusifollowa lapha ke epage ku Facebook @Chef The Soul TV News, bese kuthi ke usubscribe na kuyona la i-channel. Ungakhohlwa ukulike le video, uphinde ke futhi ucommente uma kukhona ke ufisa ukucomenta la kwi section engezansi. Danko.